usubeqisile. Iseqemchamo ke leso. Iseqemchamo sisifaka konke ama-office sikhiphela sona ku-R1000. R1000. Baba uDokotela sizojabula. Ngifuna khona umuntu esubiza ukuthi umkhondweni. Ngifuna ixolo la khona. Kukhona umuntu esubiza ukuthi umpunyo. Sifuna isigaqa sakhona. Lo muthi lona ngicela ukupha mase sithole ithambo lempisi. Ungayigayile thatha igxolo enjalo lonke nje lonto hlanze indawo yena ungayikwazi ukuthi ungayigaya. Uma usuthi umuntu into zakhe ezivaleke kakhulu. Uthi akakunike iskipha kadelele ngaso. Akunike lesikipha leso. Uma usuthatha lesikipha sakhe aselela ngaso 3 days usibophe la ushaya ifindo uma usiyamnika uthi agoduke nayo. Lento ufuna iculisa amanzi in 3 days. Mase yayigovuza athi kusuka namhlanje yonke into eyisinyama ebambe mina ngithi namhlanje ayiphume. Ayigovuza lekuphi kakhulu. Mase seqedile lento athathe lento echithe ethuneni. Noma ngabe laba ithuna. Acele lo muntu ola ethuneni ucela uthathe sonke lesinyama lesoba yena akakwazi ukusibekezelela. Lento sizama ukusiza abantu. Ngoba kunabantu ngempela obenzela yonke into kodwa still uma ukuthi ke nalapho futhi akasizakali ngimthumele konke nedamini akahambe ke King Park ngicela labo kubadlusela kwena ndoda ngoba ngeke senze so konke abanye abahambe sebongena edamini ke lapha nake abahambe bongena edamini ke labo ukuthi bathi nje abasizakali kulento engiyishoyo ngoba I'm talking at the level of ubunyanga. I'm not talking at the level of King Park. He's a king. Hambe umfaka edamini ke lo muntu. This is Baba uDokotela